abamfuna umuntu oneqiniso. Amen. babahle umuntu yanani nithi. Abantu bafuna umuntu onamanga ezoloko eqamba amanga eshona nini. Batho ba batla motho yanani maka ahlalo ba sa thetsa Umuntu okutshela iqiniso. umuhle umuntu ya ubulelang nithi. Uze ubone ukuthi ubuyele endlini. Uyubone uyikaneti ufakwile Hayi kodwa kukhona into engimangazayo. Ntate urithembe makaza. Kwezindaba ezingaka bobaba nabomama ezikhulunywa ngumama na. Ditaba tsekana kana ngoba nelibometse kulelonke lebo. Kunabantu abayihlalele lapha bayixoxela indaba zabo lapha ya. Uthe abantu badutse kwane emunyako bayipulela ditaba zabona man. Ababoni yini izulu lehlile liphakathi kwabantu. Ababone uri limo lithe uyile likara bathu. Ubaba aze akhulume lawo mazwi. Ntate anabuye matsiyame. Athi Nkosi uJesu uyathatha uPetros noJohn akufukele entabeni. Hari murana Jesu nke Petros le Johanna nyulwaja. Khona mabese bantu. Athi mobefika lapho ngehla ifu elimhlobo. Hari abafeta mona lirule liswe ulaje u. Thula mabese bantu. Uthi baba Inkosi uJesu ubuso baphenduka abafana nelanga. Bore sifateo samurana Jesu safetwa sabadwala kalitsa. Bavela lapho umprofita uEliya. Bashabona umprofita Eliya. Bavela lapho ubaba wethu baba Moses. Basha Moses umprofita Daru. Amen. Thula makwena. Uthi uPetros uthi baba wathi uPetros Nkosi. Bore Petros ari umurena ntate. Ungabanjani? Ukabajwa. Sisale sesakha amadokodo khona la. Rihaye mixoxwane yona mo. Elinye kube yilanga. Leyi ngibela hawo. Elinye kube yelika